Evakashile, wayithanda, wahlala, sizomgcina naye, kodwa hhayi bese fika esethatha lonke ibhodwe ayolidla yedwa. No, akaphakelwe yithi, siphake kanye naye. Sesiqeda 30 eminyaka manje sakhululeka, kodwa sisabekwa njengabantu abahluphekayo okufanele ukuthi baphiwe ukudla. Bathi yini, nkosi yami, ibuhlungu phela lento, kodwa izwe lethu leli. Asisho ukuthi siyabadlubandlulula, ngifuna bangayiphazami lento. Asixoshi umuntu thina, sonke sophila la, kodwa sonke asiphile ngokufanayo. Asikwazi ukusiphinde silwe impi yesibili, ngeke silwe. Kunemthetho manje sinawo.